uJesu Kristu uyinkosi, bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kulolu suku lwanamuhla esiliphiwe inkosi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela sikhuleke. Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, nguwizolo namhla naphakade. Wena wedwa udala izulu, wadala umhlaba, wadala ulwandle nakho konke okukulo. Baba wethu ongcwele, uphakeme, ungelinganiswe. Wena obona ekusithekeni nasekujuleni. Ubona ngisho ney'ncanyana zezilwanyana oy'dalile. Ubona umuntu ngamunye ngamunye. Nkosi, kuyamangalisa nemisebenzi yakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele nangalesi sikhathi phinde wasipha leli thuba ukuba sihlephulelane ngezwi lakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele, wena owazi iy'dingo zethu, oqonda ngisho imicabango yethu ikude. Siyabonga. Thatha indawo yakho-ke namanje ukhulume ngezwi lakho, Nkosi, komunye nakomunye njengokudinga kwethu. Siyacela ulicacise, siyacela ukuthi usiphe ukuba sizahlulele ngalo. Siyacela Nkosi ukuthi usiphe ukuqonda, sivule indlebe, usivule nengqondo. Sicela ngokukholwa nangokwethemba nangokubonga. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyaxolisa njalo nje kumele ngiqale ngixolise. Uma ngade ngithule, izwi lami nalo liyanyamalala, lishonele kubo la ngingazi khona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalolu suku. Ngiqale nje ngokubonga. Siyabonga kakhulu imikhuleko. Sihamba siye eCape Town. Bazalwane, impi yona ibikhona, imile, iqinile. Kodwa akukho okuhlula umthandazo, akukho okuhlula isandla sikaNkulunkulu odale konke ngezwi lakhe. Yena yedwa ongalekelelwa. Siyabonga kakhulu bonke abasithwalile ngemkhuleko, nalabo nje abasifiselile ukuhamba okuhle. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, wenzile umsebenzi. Uyiphendulile imithandazo yenu, sabuya siphephile, sakhonza kahle. Sakhonza kahle bazalwane. Sakhonza kahle. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngakho konke. Uxolo. Sesingena ezwini, uJesu Kristu uyinkosi. Masingena ezwini sizofunda-ke incwadi kaHezekiya ku-chapter 3. Sizofunda nje kusuka lapha ku-verse 17. Angazi noma ngizwakala kahle yini. Ngiyamthemba kodwa uNkulunkulu Baba owenzile kwa-possible konke ngendodana yakhe uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Noma ngilisondeze lolucingo. Siqaleni sifunde-ke bazalwane. Isihloko esila phansi sithi umprofethi ungumlindi. Sizoqala ukufunda ku-verse 17. Kufundeka kanjena-ke. Ndodana yomuntu, ngikwenze umlindi kuyo indlu yakwa-Israyeli. Ngalokho yizwa izwi emlonyeni wami ungixwayisele bona. Siqhubeke-ke sifunde uverse 18. Lapho ngithi komubi uyakufa nokufa, bese ungamxwayisi, ungakhulumi ukumxwayisa omubi ngendlela yakhe ukuba umsindise, yena lowo mubi uyakufela ezonweni zakhe, kepha igazi lakhe ngiyakulibiza esandleni sakhe. Verse 19. Kepha wena uma umxwayisi omubi engaze ayebuya ebini bakhe nasendleleni yakhe embi, uyakufela ezonweni zakhe, kepha wena uwophulile umphefumulo wakho. Verse 20. Lapho olungileyo ephenduka ekulungeni kwakhe, enze okubi, ngibeke isikhubekiso phambi kwakhe, uyakufa. Uma ungamxwayisanga uyakufela ezonweni zakhe, nezenzo zakhe ezilungileyo azenzileyo aziyikukhunjulwa,
kepha igazi lakhe ngiyakulibiza esandleni sakho. Verse 21. Kepha uma umxwayiso olungileyo angoni, abese engoni, uyakuphila nokuphila ngokuba exwayile, wena-ke uwophulile umphefumulo wakho. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Izwi likaNkulunkulu uBaba leli usithumile sonke. Uma nje sesizwile izwi likaNkulunkulu, akusile lokugcinwa, lingelokuhlephulelana, lingelokuthi silishere, lingelokuthi sibize nabanye, sibangenise ekuphileni okuphakade. Uthi-ke ngikubizile ndodana yomuntu. Uxolo. Uthi-ke ukubizile ukuthi uxwayise, ukuthi uxwayise abantu bakhe. Akasho-ke ukuthi wena mfundisi, wena mprofethi, wena bani. Uthi ngikubizile. Uma ngabe ekubizile, uthi ukubizele ukuthi ube umlindi. Umlindi-ke ulinda into ayibonayo, into ayaziyo. Awukwazi nje ukuthi nglinganise amabele, ngoba angiwazi amabele ukuthi akhula abe njani, aredi masekunini, iy'nyoni ziwaqeda masekutheni. Kodwa uma ngabe ngiwazi amabele, ngiyakwazi ukuwalinda, ngoba ngiyazi ukuthi uhlobo luni lwey'nyoni ezizohlupha, uhlobo luni lufika ngasikhathi sini, lwenzani. Ngiyalinda-ke. Yingakho-ke uNkulunkulu uBaba ethumela esizweni, usithumela esizweni, akakhethi ibala. Akasho ukuthi awubalindi abalungile, akasho ukuthi awubalindi ababi, kodwa ukubethume kubona ukuthi ubaxwayise bonke. Ngiyakhumbula ukuthi kuke kwaba khona ngisakhula, kwakukhona into yokuthi hawu usibanibani uzilungele. Ngathi uma sengifika evangelini ensindisweni, ngezwa ukuthi ukulunga kwethu kuyafana ney'dwedwe ezingcolile phambi kaNkulunkulu. Uma kungenakho nje ukuhlanzeka kwensindiso, kungenakho umoya ongcwele, ungaguduzi empilweni yomuntu, ukhiphe konke okungekuhle, ususe amabala. Ukulunga lokho kusuke kufana ney'dwedwe phambi kaNkulunkulu ezingcolile. Yangimangalisa-ke le ndaba, bazalwane. Kodwa manje sengikhulile, sengiyabona ukuthi kusho ukuthini. Ukhona umuntu ongaya kuye afike uthi ngicela ungigcwalisele mhlawumbe ngo-R2, angaphenduli, akhiphe u-R2 akunike. Kanti mhlawumbe u-R2 wokugcina, nganginjalo-ke nami bazalwane. Ngikhiphe u-R2 wokugcina, kodwa ngangazana naye noJesu. Cha, ngangikholwa, ngangasindisiwe. Kusho ukuthi lokho kulunga kwami kwakufana nje ney'dwedwe ey'ngcolile, ngoba ngangingeke ngelinye ilanga ngithi kholwa iNkosi uJesu, ngoba nami ngangingakholwa, kodwa ngangilungile. Siyaxwayiswa-ke la bazalwane, lithi-ke izwi esilifundile lithi uma ngabe omubi umxwayisa ukuthi kunobungozi lokho okwenzayo, 1 no 2 no 3, unobungozi. Xwaya, buyela kuJehova, unomusa ukuba akusindise. Wena ungasho, ubone ukuthi uyele ekufeni, ungasho lutho. Kuthiwa yena uzobhubha, yes, uzoya ekufeni abhubhe. Kodwa nawe ngokunjalo, ngoba igazi lakhe lizobe selifunwa kuwe, kusho ukuthi wena uzobe nawe usuthwala amacala akhe, lawa ongafunanga ukuthi akawaphose eNkosini uJesu, wafuna ukuthi akawathwale, niwathwale nobabili. Ubungozi-ke bazalwane lobu ungaxwayisi, ungasho lutho. Siyakubona kuyenzeka kakhulu kulesi sikhathi
uhlangane nomuntu wazi ukuthi kunezigebengu, mhlambe nawe sezikukhuthuzile zakuphuca ezikuphuca khona, umiyeke abheke ngakhona. Mhlambe yena angabi nenhlanhla ashone. Ubulawe ubani? Bulawe wuwe ngoba ngabe ushilo ukuthi ngaphi ungasahamba ngale ndlela. Bazalwane, senze njalo-ke nathi singabantwana bakaNkulunkulu. Siye senzelwe umusa. Siyahluleka ukuthi kukhona umusa omkhulu, kukhona uthando olubanzi olujulile. Sihluleka ukuthi kukhona indlela yokuphepha. Singakwazi ukudlulisela leyo ndaba kwabanye. Lithi-ke leli zwi esilifunda namhlanje, leso sono sobalelwa kuwe. Kunomhlabeni kuneculo elisho kanjalo lithi lezo zono zethu ezabalelwe enkosini uJesu, kodwa zazivele zifanele thina. So uma ngabe-ke wena ungaboni ku-wrong komunye umuntu ukuthi ungamtshela ukuthi ku-wrong, kusho ukuthi nawe uvumelana naye, nawe uyakwenza lokho. Lisho njalo izwi likaNkulunkulu lithi ubonisela, uthule ungaxwayisi. Kusho ukuthi uvumelana nalo, kusho ukuthi nawe uyisela. Bazalwane, sinikezwa ithuba la lokuthi senze kahle. Uqonda, ngixolela. Lithi-ke maliqhubeka leli zwi, lithi uma ngabe olungile naye ephenduka ekulungeni, enze okubi, uzofa ngesono sakhe. Kodwa futhi wena ongazange wambonisa ukuthi lokhu ku-wrong, nawe uyalithwala lelo cala lakhe. Kusho ukuthi nawe igazi lakhe liyofunwa kuwena. Kusho ukuthi-ke la uNkulunkulu Baba akasinikezi indlela yokuthi sikhethe abantu. Uyasivulela, usivula amehlo ukuthi asikwazi ukukhetha umuntu. Asikwazi ukuthi uthi, hayi, u-wrong khona kodwa ngoba kwenziwa uMamphostoli angizukusho lutho. Hayi bo, igazi lami liyofunwa kuwe. Uze umangale uthi kodwa ngangihlanganiseni Nkosi yami nalesi salukazi, kodwa igazi lami lifunwa kuwe. Ngoba akusho ukuthi lithi leli zwi olungileyo. Kusho ukuthi thina esesiphendukile, savuma izono zethu, sathethelelwa, esisindiswa usuku nosuku. Ngesikhathi ubona ukuthi ngiyadinga ukusindiswa, ungasho lutho. Ilapho-ke la uma ngingafa ngaleso sikhathi, igazi lami lingafunwa kuwena, ngoba awushongo lutho, awuzange nje uxwayise. Abalungileyo-ke labo okukhulunywa ngabo la, akubona ngiyaxolisa abazalwane, akubona laba ohlezi ugadile ukuthi uzoshibilika noma uzongena ekulingweni noma uzowa. Akukhona lokho, akushiwo lokho. Nani phela sifanele sisindiswe umzuzu nomzuzu, kukhona iy'ntuli zendlela. Ingalokho-ke kufanele ukuthi asingathuli. Lisho njalo lapha. Uxolo bazalwane. Kukhona izwi elisho ukuthi ngikubekile ukuthi ngibeke abalindi abasogangeni ukuthi bangathuli imini nobusuku. Ilapho-ke la kufanele singathuli khona. Noma ngabe kuhle noma ngabe kubi, siyasho nje ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, uyasindisa, uyaphilisa, uyavikela, uyagcinana. Nkosi yami. So bazalwane, ngiyathanda nje ukuthi sike siyibhekisise le ndaba ukuthi akudingi ukuthi ube umshumayeli, akudingi ukuthi ube umvangeli, akudingi ukuthi uphiwe igama lasemhlabeni ukuthi uwumfundisi noma mhlawumbe ukuthi uyi-elder noma kuthiwa umbhishobhi. Kodwa kudinga ukuthi uma nje ungokaNkulunkulu uzelwe nguNkulunkulu, uyidlulise le ndaba, ubaxwayise ngoba ukhulumile uthi yizwi eliphuma emlonyeni wami. Izwi lokuxwayisa ukuthi sibaxwayise eliphuma emlonyeni wakhe. Manje uma ngabe-ke thina sizongakwenzi lokho, sizophephelaphi? Ngoba kusho ukuthi konke ukulunga esikwenzayo kuzophela sesithwala amacala abanye, sesibuzwa ngamagazi abanye abantu. Ukulunga kwethu ngoba lithi leli zwi, noma ungahamba ekulungeni kodwa kube khona ongakwenzi,
kukhona izwi elikhuluma ngaloko ukuthi umuntu uma egcina yonke imiyalo kodwa ahluleke kowodwa unecala kuyo yonke. Indaba lapha ngicabanga ukuthi kuJames, kuJakobe, uJakobe chapter 2 verse 10 wakhona usho kanjalo nje uthi uma ngabe uphule waba munye umyalo noma ngabe yonke eminye uyigcinile uhambe kahle phambi kaNkulunkulu. uJames chapter 2 Jakobe chapter 2 verse 10 uthi ngifunde ngokuba ugcina wonke umthetho kepha qhubeke kowodwa unecala kuyo yonke. Sithula kanjani-ke bazalwane uma ngabe umzalwane wethu simbona ukuthi khona umyalo angawugcini? Sithula kanjani uma simbona ukuthi kukhona le nto enganto engakhona? Kunento ebuhlungu-ke eyenzekayo, ikakhulukazi kithina esinobaba basemakhaya esinabayeni nabanamakhosikazi. Kukhona into esiyenzayo, kukhona ukuthi kwesinye isikhathi ungayinaki uyidebesele into eyenzeka endlini yakho, kodwa ukwazi ukuyibona i-wrong yenzeka kwenye indawo. Bese kusho ukuthi thina sizukuyikhuza la ekhaya ngoba ayikho that bad mayila ekhaya. It is bad mayilaphaya. Hey, yabona ukuthi siwathwele amagazi abayeni namakhosikazi ethu, siwathwele amagazi ey'ngane zethu, siwathwele amagazi abazali bethu ngoba asikwazi ukubaxwayisa. Lithi lelizwi sibekiwe ukuthi sibe ngabalindi. Waze wanomthetho kaJehova enhlizweni yakho, usuwumlindi. Waze wezwa izwi lakhe enhlizweni yakho, usubekiwe ukuthi ube umlindi ngoba usuyayazi into oyilindile. Usulinde ukuthi angabi bikho ofela ezonweni, ulinde ukuthi angabi bikho ophume ekulungeni abuyele ezonweni, ulinde ukuthi akungabackslide-wa, ulinde nje ukuthi angabi bikho othi angazanga kahle. Uyabona, ulinde nje ozothi hayi angiyiboni le nto yenu ukuthi umbonise. Lithi-ke lelizwi maliqhubeka, uma ngabe umbuyisile omubi wangafuni ukubuya, uzobhubha for sure, kodwa ngeke lifunwe kuwo igazi lakhe. Silapho-ke bazalwane la sikhona. Ngiyakhumbula ukuthi ngesikhathi kuqulwa icala lenkosi uJesu liqulwa uPilate, wathi uma ngabe engamfumani yena enecala, kodwa kune-pressure yokuthi akamthwese icala, wageza izandla zakhe ukuthi igazi likaJesu Kristu lingabuzwa kuyena ngoba yena ubehlezi esihlalweni, kodwa ukuthi akhombise ukuthi uyayigeza izandla zakhe. So nathi kufanele senze njalo ngaleyo ndlela bazalwane. Angisho literally ukugeza izandla, kodwa ngisho ukuthi sisuse icala, sisuse igazi lomuntu phezu kwethu. Mtshele noma ngabe kubuhlungu, ingani ishilo izwi likaNkulunkulu ukuthi ningakhathazeki ngokuthi niyophendula nithini. Aze athi uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kimi, okwenu ukuthi nicele bese niyenzelwa. So bazalwane, siyakhunjuzwa-ke la ukuthi asingathuli. Bangaki osubabukile benza oku-wrong wathula? Mhlampe emsebenzini la usebenza khona usubonile ukuthi hayi kuyaphuma izinto ziyantshontshwa ngapha nangapha, khona sebenamabhizinisi, kodwa uthule du, awukazi umkhuze kwasanaye lowo muntu. Letha lona ukuripota, letha lona ukunikeza ihinti, awukazi usho lutho, awukazi usho lutho nakuye ukuthi hayi ku-wrong. Uyabona mhlawumbe usebenza esibhedlela, uyezwa kuthiwa hawu i-treatment iphelile, kodwa kwakhe igcwele ekhabetheni lakhe igcwele. Ngisho kwakhona emsebenzini, amalokho asemsebenzini, umuntu unela ngathi nje ngiyazi ngiphethwe ikhanda, ugijima umkhiphela umnike, kodwa lapha e-OPD awekho amaphilisi ey'nhlungu. Bazalwane, angiqonde kwa-health kuphela, yonke indawo uzwe kuthiwa umntwana othize akanama-exercise books, kodwa kwakho ahlezi ahlalela ukuthi ubhala ama-list, ubhala izinto oy'thandayo. Nkosi yami, siyakhuzwa singabalindi.
ake sikhuze, asibuyise, asixwayise. Akusho ukuthi siyabaphoqa, kodwa siyabaxwayisa. Umuntu uma exwayisa ukhoshini, uma ngabe uhamba emgwaqeni ubona irobhothi, once lathena yellow, uyaxwayiswa ukuthi seyingavula, livulele enye i-traffic eqhamuka ngale noma inini. Kuyabonaka waseSwazini amarobhothi ahamba kahle, ayabala, aveza iy'nombolo zokubala. So uyakwazi ukubona ukuthi okay, sengisalelwe isikhathi esingaka. Uma ngizongena manje zizongishayisa leza y'moto. Kodwa awethu la e-South Africa amarobhothi livele liveza u-amber. Uma seliveza u-amber awazi noma u-2 minutes noma u-2 seconds noma ubani. Kusho ukuthi xwaya. Ilokho-ke esikhunjuza ukuthi asikwenze namhlanje, ukuthi asingathathi ama-chance ngey'mpilo zabantu nangey'mpilo zethu uqobo. Inkosi iseduze. Inkosi ingabuya nanoma inini. Inkosi ingabuya ngomzuzu usathi ngiyazela. Uyabona uma uzela, when you doze off, ikhanda lixege lithi nje kancane bese uyaphaphama. Inkosi ingabuya kanjalo, ukuphazima kweso. Ekubuye usabambeke kuleyo nto obambeke kuyona. Bazalwane, ake sixwayise, ungathuli, ungabi nakho ukuthi umuntu usahlule, ngoba ithi izwi likaNkulunkulu, umusa wami ubanele. Futhi musha every day, musha every morning. Isawu sikaNkulunkulu siba sisha usuku nosuku, ngoba uyazi ukuthi engisithola izolo mhlawumbe ngizodinga olunye uhlobo oluqinaqinile namhlanje. Yingakho kuhlezi kukusha. Yingakho ngoba akafuni ukusibalela la sidlule khona. Uyazi ukuthi kunelinye izwi elikhuluma ngalokho. Ngicabanga ukuthi likhona la kuHezekhiya le ko-33. Ngicela ukuvula bazalwane. uHezekhiya 33 verse 12. Yebo, hayi kusasho yona le ndaba esiyifunda ngalena chapter 3. Lapho ngisho olungileyo ukuthi uyaphila nokuphila, yena ebesethembe ekulungeni kwakunanso-ke. Verse 13 uthi, angiqale ku-verse 12. Kepha wena ndodana yomuntu, yisho kubantwana babantu bakho uthi, ukulunga kolungileyo akuyikumophula ngosuku lwesiphambeko sakhe, nobubi-ke bomubi akayukuwa ngabo ngosuku lokubuya kwakhe ebubini bakhe, nolungileyo akanakuphila ngakho ngosuku lokona kwakhe. Ithini-ke le ndaba manje? Isho ukuthi sifanele siqaphele, bazalwane, uqaphele ukuthi uzothula kanti mina ngingena ekuweni, ngingena esonweni, and ungangibuyisi kuleso sono. Kusho ukuthi uma usungasangibuyisanga, akusezukukhunjulwa lutho oluhle noma ukulunga kwami, sekuvele kwangcola konke kwaphela. Akusekho lutho olukulunga ozobalelwa kimi uma umehluleli sehlulela. Ngokunjalo futhi nomubi, uma ngabe ungibuyisa ebubini bese ngenza okuhle, angizukubalelwa izolo lami, angizukubalela ukuthi ulona obemubi kangaka. Umehluleli akangeni lapho. Yingakho kukhona izwi elithi namuhla manilizwa izwi lakhe, ningayenzi bukhuni inhliziyo. Namuhla nje eyedwa usho ukuthi as in now, namhlanje, manje uma nilizwa izwi, ngoba kungenzeka ukuthi ungalizwa kanti ulizwe ubese uyalikhohlwa. Kodwa uma ngabe ulizwa manje, bese kuyenzeka umphefumulo wakho uthathwe manje, usungenile ekuphileni, akusabalwa konke okwenzeka kusukela ekuseni, akusabalwa konke ngoba usuthe mawuzwa wavuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, wasindiswa ngaleso sikhathi.
uma ususindisiwe, lifike ihora lakho, mhlawumbe umzuzu wakho, usuphumile ekufeni, ungenile ekuphileni. Sibekiwe-ke i-task, bazalwane, le sinikezwe lo msebenzi wokulinda, yilowo nalowo. Ulinda uze ulinde ngisho wakho umphefumulo. Ubese uyasho ukuthi nje ukhulume njengoDavide owake wakhuluma nomphefumulo wakhe ngesinye isikhathi. Watshela umphefumulo wakhe ukuthi bona uJehova, mphefumulo wami. Kwenye indawo khona lapho ethi yini ukuba udangale phakathi kwami na? Azathi beka ithemba kuye. Ingoba ngesinye isikhathi kuba khona ukuyaliwa emoyeni, lisho njalo iculo. Ngesinye isikhathi kuyaliwa emoyeni, kufanele kodwa ume, lithi izwi ungayishiyi indawo yakho, noma ngabe umoya wombuso uyakuvukela. So bazalwane, le ndaba yenza ukuthi asihlale siqaphile. Lize lithi lapha ku-Isaya lithi, omubi akashiye indlela yakhe. Uzoshiya kanjani ungazange wena wamxwayisa ukuthi le ndlela ohamba ngayo ayilungile? Uzoshiya kanjani ukuthi asuke endleleni yakhe embi, abuyele kuJehova, ngoba yena uJehova uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. Akakubaleli, akasibaleli la sidlule khona, kodwa ubheka ukuthi sikuphi namuhla. Uma lenziwe, uma ngabe sizwe izwi lakhe, siresponda kanjani? Siresponda ngokuthi, oh well, ngake ngakuzwa lokhu. Noma uthi, hhayi, ngibabonile abanye bahambile ngale ndlela, bajika bahluleka, lisho njalo iculo, baze baqale enye indlela entsha. Kusho iculo lisishumayeza. Bahambe kule ndlela, baqale ngayo, kodwa bathi uma sebehluleka base beya off ramp, baqale. Ingakho nje kukahle ukuba umlindi, ungafuni isikhundla, kodwa ufuna ukuba umlindi nje. Athi laphaya ubani uHezekiya yini? Leli esikhuleka ngalo nje, esifunda ngalo kulezi iy'nsuku, kule ntshumayelo yasentabeni okufundwa ngayo, ukuthi ngafuna kubo umlindi, umbiyi ukuthi ame esikhaleni. Yilokho nje okufunekalayo, ukuthi fumaniseke usesikhaleni la udingeka khona. Ukuthi-ke ubani njengoba usesikhaleni akubalulekile. Okubalulekile ukuthi ulindile. Uma ngabe uwumbiyi, uvimbile ukuthi intukuthelo kaJehova ayingafinyeleli ngale. Ifinyelela kanjani ngale? Wena uxwayisile. Ayingafinyeleli ukubhubhisa isizwe, ngoba wena umile waxwayisa, umile walinda, ungenile esikhaleni, walinda ukuthi Jehova ngikhona, ungabhubhisi. Sengishilo la, waphenduka, ngakhuluma nalo, waphenduka, ngakhuluma nalo, walungisa, ngakhuluma. Ume esikhaleni, ulinde phezu kothango, lisho njalo izwi kaNkulunkulu. Manje uma ngabe-ke singakwenzanga-ke lokho, bazalwane, umahluleli ukhona, uyena uyovuza umuntu ngokomsebenzi wakhe. Awukho umnikelo ngesono, kodwa uJesu Kristu owama esikhaleni ukuthi abe umnikelo ophilileyo. Thina ngeke sikuthenge ukusindiswa kwethu nanoma ngani. Asinayo nje nemali eyanele ukuthi singathenga ukusindiswa. Kodwa ngokuza nje eNkosini uJesu, siyathola ukuthethelelwa kwezono, siyathola ukuhlengeka, siyathola ukuphila, siyathola ukuthi siba yiy'dalwa ezintsha, sibe nokuphila okuphakade. Awukwazi ukubona amabala uma ngabe usemnyameni. Amabala uzowabona ususekukhanyeni, bese uyahlanzisisa. Kuyenzeka masiwasha iwashini, thina-ke esisawasha ngezandla, kuyenzeka ukuthi uyiwashe ingubo uyitshela ukuthi clean. Uma usuyineka impahla emhlophe lapha, bese uyabona ukuthi hawu, kusalile la, uphindele emuva uyoyiwasha. Yilokho kufanele sikwenze ngey'mpilo zethu, ukuthi uma ngabe usuthululile umphefumulo wakho, waveza konke okubi, wadalula konke okusenhlizweni yakho, uma usuphinde uhamba, ubone amabala, ngoba ususekukhanyeni, uzowabona amabala.
uphinde futhi uqale phansi uyohlanzisisa. Yilokho nje bazalwane, asixwayise, asingathuli lapho la sikhona, noma ngabe yizwi libalinye nje olushoyo, noma ngabe nje inkinga yethu thina bazalwane siba nokungali-owni. Asikwazi ukuthi siyithabathele kithi indaba ukuthi usho ukuthi hhayi, izwi likaNkulunkulu alikufuni lokhu, kodwa sigcina sesithi hhayi, ebandleni lami akwenziwa lokhu. Asifuni ukuyi-owna, sifuna ukuthi siyishiftele komunye umuntu, as if ibandla ilona eliyokuphendulela ngomhla wokuphela. Bazalwane, ithathe le nto uyenze yakho, ukuze uma uyidlulisela komunye abone ukuthi ungipha ngothando. Awukwazi ukudlulisa into yomunye uyidlulisele komunye, cha, kodwa udlulisa into esuka kuwena uyidlulisele komunye. Ingakho kubalulekile ukuthi asithathe izwi likaNkulunkulu libe ukuphila kuthina, siphile ngalo, ukuze sizobona namabala, iy'ntuli ezisihlalayo, sikwazi ukuthi sisheshe siyigeze, sikwazi ukuthi sisheshe sibhale, sisheshe sifune idate, ngoba asilwazi usuku nehora. INkosi inomusa kithina kulezi iy'nsuku, ngoba usasitshela amaqiniso, usasivezela izinto lapha nalaphayana ukuthi sibone ukuthi isikhathi sini. Kodwa okusalayo, indaba isala kithi ukuthi uma ngabe sizwa izwi lakhe namuhla, asingayenzi bukhuni inhliziyo yethu. Sidalelwe umusa, lize lithi izwi likaNkulunkulu lapha kuLuka athi, ngokuphenduka nje kwesono esisodwa kuyajatshulwa ezulwini. Awucabange-ke usuphendulile. Ngike ngaxoxa indaba yami noDanyeli laphaya ngisatshiswa indaba kaDanyeli. Kukhona ivesi lapho lithi eyophendulela, abanye bayophendulela abaningi ekulungeni, bese kusitshekelwa izono zalowo, zisitshekelwe zonke. Yingakho ngihlale ngimangala uma ngizwa bazalwane sinxenxa ngokuthi asilethe abantu ekhaya lezwi, asilethe abantu ekhaya lezwi. Uyazi ukuthi indlela elula le yokuxwayisa ukuthi uvele ubayise ekhaya lezwi, indlela elula yokuxwayisa. Mhlawumbe besingathethelela ukona kwethu ngokuthi nje sibaxwayisile abantwana bakaNkulunkulu, ubathande bonke. INkosi uJesu uyafela wonke umuntu, ayizange ikhethe ukuthi ngifele abalungile kuphela, kodwa wathi ufele uzele izoni, ngoba abalungile banendawo yabo, kodwa abonayo ibona afuna ukuthi balunge ukuze nabo babe nendawo. Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, sikhuleke. Siyakubonga Baba wethu oncele ngezwi lakho, siyathoba kakhulu, yenza umsebenzi ey'mpilweni zethu. Siyavuma Nkosi ukuthi usithume, siyavuma ukuthi sizokwenza, siyavuma Nkosi ukuthi ngokusizwa uwe akukho okuzosehlula. Thatha indawo yakho-ke Nkosi, udumo lungolwakho nesibongo, zonke ezinye zakho. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, phela sesasukuma ngekhorasi lapho masisukuma, yashintsha khuluma. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaleli thuba. Ngiyafisa nje bazalwane sengathi singaphuma yilowo nalowo, ungathuli. Nakhona lapha egcekeni ungathuli, uphose uthi nje hayi bo, inkokhelo yesono ingukufa. Lize lithi izwi, isono sizala ukufa. Uma ngabe-ke sesikhulelwe isono, nakanjani sizozala ukufa? Asisho noma ngabe bayathatha noma ngabe bathathi, ukuze thina singathwali amacala abo. Jesu Kristu uyinkosi. Size siphinde ngokuvuma kwenkosi uma engakabuyi ukulanda ibandla ngesonto elizayo. Jesu Kristu uyinkosi.